7. 2 Samuel chapter number 5 verse number 17. Second Samuel chapter number 5 verse number 17. Let's call him 2 Samuel. Egameni lika Jesu. Oh, Jesus. Ofundayo asifundele bazalwane. Second Samuel chapter number 5 verse number 17. Ofundayo bazalwane. Cela asifundele nje aqale ku-17. Funda Tusi. Siyafunda 2 Samuel chapter number 5 verse number 17. Lapho amaFilisti esezwile ukuthi bamgcobile uDavide ukuba abe inkosi kwaIsrayeli, onke amaFilisti enyuka ukumfuna uDavide. uDavide wakuzwa wehlela enqabeni. Thank you, Jesus. Yes. AmaFilisti esefikile ahlakazeka esigodini samaRefa. uDavide wabuza kuJehova wathi, ngiyakwenyuka ngihlasele amaFilisti na? Uyakuwanikela esandleni sami na? Yes. uJehova wathi kuDavide, yenyuka ngokuba ngiyakwanikela impela amaFilisti esandleni sami. Baba, liyaphiliswa lakho. Uthe baba libuyele emuva lingawenzanga umsebenzi. Uthe baba linjengemvula evela ezulwini. Baba yehlele emhlabathini ovundileyo. Baba ngiyathandaza ngezwi lakho. Kuba baba ukhuluma okusha udala ongekho. Baba kube khona egameni lika Jesu waseNazaretha unguNkulunkulu. Wena wedwa odala ongekho kube khona egameni lika Jesu, in Jesus name. Amen. Amen. uNkulunkulu mpostoli uke washiya uSawuli ngenxa yokuba uSawuli uhambe kwakhona izinto azenzayo eziphambene nezwi likaJehova. uNkulunkulu waswakhetha ukusuka kuye, kodwa isikhundla wangamphuca sona. Ngoba kunento uNkulunkulu ayenzayo uma usunikewe isikhundla, uyasuka yena kuwe, kodwa isikhundla uyasala naso. Ngamanye amazwi uyasala umfundisi, kodwa uNkulunkulu engasekho kuwe. Ngamanye amazwi uyasala umprofeti, kodwa uJehova engasekho kuwena. Nikhona kodwa bazalwane. Haleluya. Lithi iBhayibheli wasuka uNkulunkulu kuSawuli eyinkosi phezu kukaIsrayeli. Lithi iBhayibheli uma esuka wase kwahlala umoya ongcolileyo. Alibonga igama lenkosi, ngoba akwenzeki iphutha lokuthi uma umuntu kukhona umoya osukayo kuyena bese sala kungekho umoya ozohlala. Ngoba kufanelekile ukuthi umuntu kube khona umoya ohlalayo kuyena. Awulikhona yini bazalwane? Uma kusuka umoya kaNkulunkulu kumuntu, kufanele kube khona umoya ozokuphaya the space eshiwe umoya kaNkulunkulu. Uma uNkulunkulu esuka kuwena, azi mntaka baba ukuthi umoya ongcolile owehlela phezu kukaSawuli uza kuwehlela phezu kwempilo yakho. Awuboda nikhona bazalwane, ngoba lenzeki ukuthi umuntu asale kungekho umoya ohlezi phezu kwakhe. Haleluya. Nikhona bazalwane? Amen. Nikhona bazalwane? Haleluya. iBhayibheli wasuka umoya kaNkulunkulu kuyena, wahlala umoya ongcolile. uNkulunkulu wayikhethela
uma Jehova eyikhethela wayikhethela ukuba ahlale emntwini ongasiyo ngisho indodana kaSawuli. Nikhona bazalwane? Hallelujah. Hambani nami Fezile, hambani nami. Lithi iBhayibheli uma uNkulunkulu esuka phezu kaSawuli wangahlala phezu kwamadodana akhe, kodwa wasuka ifinisho yakhe endlini yakhe waya endlini kaJese. Anibonge igama lenkosi. Lithi iBhayibheli wakhuluma noSamuel umprofeti, wathi Samuel hamba uya endlini kaJese ngoba endlini kaJese sengibonele mina uNkulunkulu. Nikhona bazalwane? Uthi uNkulunkulu hamba uya endlini kaJese ngoba endlini kaJese sengibonele mina Jehova umuntu ofanele inkosi phezu kukaIsrayeli. Hallelujah. Oh, glory to Jesus. Hallelujah. Lithi iBhayibheli umkhuphulele mfethu. Lithi iBhayibheli uma esuka ehlala phezu kaDavida, uhlala phezu kaDavida, uDavida akazi ukuthi sekukhona into ehleli phezu kwakhe. Nikhona bazalwane? Ngoba akufanele ukuzizwe wena ukuthi ubiziwe. Kufanele ukuze kukhuluma uNkulunkulu ukuthi nangu wenhliziyo yami. Akufanele sizwe ngawe ukuthi umfundisi, akumele sizwe ngawe ukuthi ubishop, akufanele sizwe ngawe ukuthi umpostoli. Kufanele ukuthi umuqhamuka sibonele uNkulunkulu kuwe ungakakhulumi. Anibonge igama lenkosi. Oh, amen. Now lithi ke iBhayibheli uma uNkulunkulu etshela uSawuli, uSawuli useyasuka uyahamba uyongenisa endlini kaJese. Lithi iBhayibheli uma efika endlini kaJese, ufika uJese ubiza amadodana akhe wonke amadala, ubiza amadodana akhe wonke abonakala emehlweni abantu efanelekile ukuba kube yiwona agcotshwayo. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. uSawuli uthatha amadodana akhe ayi7 ushiya leyo S8 yokugcina. Alibonge igama lenkosi. Kanti vele nale S8 ayikho kwala egcekeni, isehlane ilusa izimvu. Nikhona bazalwane? Kanti ekuluseni kwakhe izimvu uNkulunkulu uyamtrain ekuluseni abantu. Nikhona bazalwane? Le ndawo yakho ephansi, le ndawo yakho ibukela phansi, nale ndawo yakho obona abantu ukuthi bakubukela phansi ngayo, ngithi mina uNkulunkulu uyakutraina kuyo ukutrainela izinto ezinkulu. Ngoba from ekuluseni izimvu wahamba wayolusa uIsrayeli. Hallelujah. Nikhona bazalwane? Khulumani nami bazalwane, umemeze nje uamen ukuze ngizoshesha vele nami ngihlale phansi. Lithi iBhayibheli uma uNkulunkulu efika phezu kaSawuli, uthi Sawuli thatha uphondo. Ukugcotshwa kukaSawuli akufani nokugcotshwa kukaDavide. Uma uSawuli egcotshwa duze wakhuluma abantu, wathi uIsrayeli sifuna inkosi nathi njengamanye amakhosi. Ngamanye amazwi uSawuli waphethwa ngabantu. Nikhona bazalwane? uSawuli wathandwa ngabantu, uSawuli wabona efanelekile bonwa ngabantu, kanti uNkulunkulu akambonanga uSawuli. Lithi iBhayibheli uma egcotshwa uSawuli amafutha agcotshwa ngawo aye kwiflaski efayo. Nikhona bazalwane? Lithi iBhayibheli uma amafutha aye kwiflaski, lithi iBhayibheli uma egcotshwa wagcotshwa bashaya izandla bonke abantu ukuthi hawu ngempela uIsrayeli usunenkosi. Nikhona kodwa bazalwane? Kanti uma kuzogcotshwa uDavide kusuka amazulu enza umhlangano ngoDavide engazi, enza imeeting ngoDavide engazi, kwahlangana amazulu athi sekukhona simbonile emhlabeni efanelekile. Uma amazulu ahlangana ngomuntu oyibona engafanelekile, uma amazulu ahlangana ngomuntu oyibona ethelelekile, uma amazulu ahlangana nomuntu even kushiba kwakhe wayengakholwa ukuthi uzalwa nguye ngenxa ukuthi wazala ebudaleni bakhe, ahlangana amazulu ngomuntu oyengabonakala efanelekile ukuba ngamanye amadodana ala ekhaya. Kodwa amazulu ahlangana ngaye. Ingakho uma kuthiwa
ungaba uma kuthiwa Jesu letha amadodana akho uyamyeka nowesethu ngoba nokufika kwakhe akakholwa ukuthi kwafika ngokaJehova. Awubona nikhona bazalwane, lithi iBhayibheli uma kuthiwa Jesu letha amadodana wamkhohlwa nosehlana waletha u7. Yebo-ke. Alibonga igama lenkosi. Kanti akazi ukuthi unumber 8 means the new beginning. uNkulunkulu ngoDavid wayezoqala izinto ezintsha phezu kwempilo kaJesu. Awubona nikhona bazalwane. I wish I'm speaking to someone today. Nangathi uNkulunkulu angimemezele unumber 8 komunye wabanye la ukuthi kukhona inamba yesithe yokushintsha kwezinto. New things are coming in your way. Kunezinto ezintsha ezizoqala phezu kwempilo yakho. Kunezinto ezintsha ezizoqala phezu kwempilo zenu. Bengeke shisa into ey'khona ngabe siyazenza sizohlangana nani. Into enza ukuthi size la into enza ukuthi kunento entsha amazulu ayibonile phezu kwempilo yenu. Alibonga igama lenkosi. Lithi iBhayibheli yezingane esi-8 lithi izwi kaNkulunkulu uma bengena amadodana amadala kanti uphondo oluphethwe uSawuli nezwi kaNkulunkulu ngeke lize likhulume. Lithi iBhayibheli yezwi yokuqala inkosana awuDavide kangazi ukuthi yimi ngoba ekhaya siba u8 mina ngokugcina ngina 24 izibogcina bonke nababanye u7 wonke ukholwa. Awunikhona yini bazalwane na? Even ngisho udokotela kathi makuzalwa udadewethu lo engimlamayo bathi udokotela ingane ozoyizala elandela izofa noma kufe wena ngenxa ukuthi usubelethe kakhulu. Kodwa nikhona bazalwane wagula wacishe wafa uma umezala unumber 7 kanti akazi udokotela ukuthi akukhulumayo uyaphambana nokhuluma emazulwini. Uma kuwa ngeke usazalwa babonakala ngivela babheka ukuthi izofa yabonakala ikhula. Namhlanje yona yodwa ekholwayo, namhlanje yona yodwa esilisiwe. uNkulunkulu waqala izinto ezintsha. Number 8, it is the number of new beginnings. Nikhona yini bazalwane? Hallelujah. Lithi iBhayibheli weza nowesibili mpostoli. Uma eza nowesibili wangakhuluma uNkulunkulu. Weza nowesithathu. Weza nowesine duze. Baqala babukana bamangala ukuthi kanti ubani uma ngisho nowoqala engakhethwanga. Awunikhona bazalwane. Lithi iBhayibheli weza nowesihlanu. Weza nowesine kuthe bese kuza kwe7 baqala bathi ayishuthi uyena ke lo ngoba kasekho omunye olandele emva kwakhe. Lithi iBhayibheli nalapha izwi kaNkulunkulu alikhulumanga. Kuthe sekufika we7 naye wadlula. Lithi iBhayibheli uSamuel wabuza wathi Jesu asephelele wonke inamadodana akho baba uthi ukhona nje nomunye ongekho la osehlano olusayo. Lithi iBhayibheli wathumela uSawuli ukuthi akalandwe. Lithi iBhayibheli nokubulongwe bazalwane ekhona neva sehlane enokubulongwe engenalo igama elihle. Lithi izwi kaNkulunkulu wathi mayengena enyathele nje labe segqabha uphondo lagqabha uphondo. Lithi iBhayibheli kwasekhuluma izwi laJehova lathi uyena lo engifuna ukuthi akhokhe. Ayengathi ngizwe uphondo namhlanje luyaqapha. Kunezinto eqaphayo ngizwa amazulu namhlanje eqaphisa uphondo. Something is moving, something is shaking. Elingelani kunama-strongholds ahlanganayo namhlanje. Kunama-strongholds esizowasheka namhlanje. Kunezinto esizophahlaza. Nanka amafutha asezulwini azophahlaza izinto. Nanka amafutha asezulwini azophahlaza igodlo. We are raising a generation ezohamba ngamandla kaJehova. Uphondo luyaqapha. Akubhekwe seduze kwakho lithi makhelwane. Uphondo luyaqapha. Uphondo luyaqapha. Lithi iBhayibheli wathi mayenyathela laselaqapha. Yabili uphondo. Layisithi inkosi angimemezele eBhayibheli based ukuthi uphondo lasezulwini liyabila. Ithi inkosi yasezulwini angimemezele ukuthi kunama-prophets azobagoba. This season God is not raising pastors. This season God is not raising evangelists. This
not raising the apostles, but in this season, God is raising the prophets, the sons of Issachar, people will see ukuthi manje sewisikhathini ngoba kwangitshele bazalwane sekuyagogwa ingakho namafutha eseqhamba ophondweni ngoba inkosi yamakhosi izolanda ibandla layo. Ayapila amafutha. Oh, glory to Jesus. Ayapila amafutha. Baza bayizwela inkinga yakho ngoba namhlanje kunamafutha abila. Oh, glory to Jesus. Baza bayizwela isitha sakho ngoba namhlanje kunamafutha, kunomfuma wasezulwini. Lithi iBhayibheli lathi emexhapha amafutha. Lithi izwi kaNkulunkulu umexhapha amafutha apostoli lase lakhuluma izwi kaNkulunkulu kade lithule kwabanye ngoba ukhona uJehova othulayo kwabanye akhulume kwabanye. Ukhuluma kulabo abakhethile, abakhulumi kubantu abakhethwe ngabantu. Ngiyakudangela namhlanje uma usafuna ukushayela izandla ngabantu ngoba abantu bakushayela izandla banegunya lokubuya bangayishayi futhi, banegunya uma bekufaka esikhundleni, banegunya lokuphinde bakukhiphe futhi. Kodwa uma ufaka uJehova akekho ozokhipha, uma uphakamisa uJehova akekho ozokwehlisa. Uma umfuma wamafutha uphezu kwekhanda lakho akekho ozowasusa. Uma umfuma wamafutha uphezu kwekhanda lakho ayikho into ezokuvimba. You will be unstoppable, you will be unshakable, you will be untouchable because you have a Jehova obekile isandla sakho. Athi uDavide wena Jehova ubekile isandla sakho phezu kwekhanda lami wayaleza ingelosi ukuba singiphahle. Ngiphahliwe ingelosi wozala, ngiphahliwe ingelosi angihambi ngedwa. Uma ngibheka ngala ingelosi ngiphahlile, uma ngibheka ngala ingelosi ngiphahlile. Akagcinanga ngokubeka ingelosi, wabeka isandla sakhe phezu kwekhanda lami. Lithi iBhayibheli lakhuluma izwi. Awuthi umakhelwane wakho lakhuluma izwi. Makhelwane lakhuluma. Uma lukhuluma izwi lithi iBhayibheli ase ehla amafutha. Uma ehla amafutha uma ehla amafutha lithi izwi kaNkulunkulu wasegcwaliswa amandla. Ikhona bazalwane lithi iBhayibheli wenjani? God bless you. Wasogcwalisa yini bazalwane? Amandla. Ngoba kuyingozi ukuthelwa ngamafutha amandla angakabathiswa. And kuyingozi ukuthelwa ngamafutha ungakabi nayo testimony. Ngoba akudlalwa la. Ikhona bazalwane? Nakudlalwa kudlala efundisini. Singakubalela incwadi ukuthi mengikhuluma ngejene yomfundisi ngivele ngikhala inyembezi ngoba ubuhlungu kubizwa ekhaya lakho buhlushekwa na uphinde uzohlupheka obizweni ngoba la ayikho imali. Akweke ngitshele bafethu ayikho imali la ifundisini ayikho imali futhi ayikho kakhulu ungawadayisi lezinto eseyidayiswa namhlanje ayikho ngempela ngoba okungcono ukuthembele kuma product. Bona thina Shabalala bafethu esingadayisi lutho sihlupheka nabo abazalwane bayivale neyishumi bangayinikeli. Awubantu khona ongizwayo bangayinikeli neyishumi bengazi ukuthi unaluhleni usobuhleni kodwa ngesonto badinga i-altar uzoshumayela. Abakwazi noma ugula uphethe umkhuhlane ukuthi uyengani ngadokotela ushikisha amabheji nabo bekhona bengabazalwane. Reality yabefundisi.
nithi manibheka umuntu unkosikazi nithi manibheka ubheka isarali yamama okwengikhulume ngakho bafethu ngibheka isarali kamama ebese ngibheka isarali yami ngibona ukuthi hayi eyami yaphela la kwi-rent la sihlala khona oshuthi sesizodla umama sigibela umama siyokhonzisa ngomama asihlale eThekwini asihlali kaMashu sikhonzisa kaMashu sihlale eMaritzburg ukusuka eMaritzburg uze kaMashu u2000 uma sibabili ngenyanga oshuthi every Sunday kuno 400 ophumayo kwi-transport oya nje petrol wemoto angimsona mina umfundisi othwele. Let me tell you something engingakaze nizwe mina ngabuya khona bathi shangathwala ikona basala phela mina ngifihlo ngoba ngeza umina anginazi imfihlo ngiyazazi ukuthi ngiyaphi mengisuka la mina ngathi shangathwala uyonxoxela obazi ufakazi ikona mafethu imali sizongena in 3 hours isishila inyanga yaseNigeria isidlale phezulu kombhede mfundisi wami ushazi isidlale phezulu kombhede ngibuka live kanje ku WhatsApp video call na yathi in 3 hours izobe sisebhenki lakho wathi uma kudlula ihora lesibili lesithathu selizoza ngizoba imiliyoni ngoba wayizofaka u3 million I wish uyafaka ukhona umuntu ozeko engabe uyayifakaza le ndaba ukhona ubebe shumayele so uma mfundisi wami uShabane eseyingale phezulu kombhede wathi ke awalesibili wakhuluma wangibizayo wathi usuyikhohliwe nithembiso engakuthembisa zona wathi mayeqeda usho njalo ngakhala inyembezi bazalwane sengise kunamaplani ukuthi uthi ungena lo 3 million ngenzini sekunamaplani ngiqedile wathi uNkulunkulu besho njalo ethi usuyikhohliwe yini ngoba asibile ngemnikelo singeyithembiso ingakho noma bengafiki esontweni namhlanje nesibiki bangafiki bahambe bangabe besakhonza nathi asinandaba nabo sibamba sigijime nokhona nosele ngoba siyamazi wasibizayo siyazazi nethembiso asinikeza sona wabasaba nahlalo la ubiza ngomfundisi umncane na 24 years asibanzela ukubukwa asifaki lezinto manakho sifuna ukubonakala singcono kunabanye abantu nathi siyafuna ukuyobhema nathi siyafuna ukuyogalavanta kodwa into ephezulu umfuma wamafutha uvulu nathi ngabe siyasho ukuthi abantu ophahla njengomagejageja wathi ngenxa amafutha phezulu asiqabela aya ngimsaphuthi noma ngayiposta le ntabone amafutha athi mehla kuthi ya lathi uNkulunkulu balisho njathi usukhohliwe nithembiso ngakhala ngaphenduka ngidilita ngishikhadi laseNetbank sengimnika i-account ngaliqebula mhlawumbe nalo lo 3 million angazi ngalidabula ngalitshinga ngalahla ngasuka kaNetbank ngahamba ngaka Capitec ngashintsha yonke into engabe sengimnikeze yona shintsha ngisho inamba ubunzima ehlangabezana nawo ukuthi izinto ekanje ngesixoxe ngengishumayele lento esontweni papa bezalwe bami ngengishumayele lento loyizwa phela mengimenyiwe ubhlungu esibhekana nawo mase ngiqinisa abanye abefundisi angikhulumi ngani bafethu ningiphethe kahle niyezwa ngiyathanda ngiqinisa labefundisi esobangcono ukuthi akudlalwa bafethu la hlamba kakazantshele ukuthi wakwasuka ngeenyawo la ehlezantsi safellowship kaNkosi wababatshela engenayo imali kodwa ngeke uthi fanele siyokhonza mina nje ngamtshela uma umntabazana bebengenayo imali yokugijima imarathon ngeke ngihlulwe abantu abasuka eMaritzburg ngo5 bafike ngo9:20 eThekwini nami ngiyogijima ngoba kufanele ngiyokhonzisa akubona amasuku bazalwane ukufundisa akubona ukhololo sisehlonishwe agoba umama gobele mina 24 years athi ngifundisi wami asijabuleni lokho ngoba kwakho kulobhlungu wokumfonele ngoba ngivala ngo12 esontweni ungifonele ngo1 ungicheck ukuthi ngisuke ngijabule noma ngisuke ngiphatheke kabi bese ngibuza ukuthi yini engiphathe kabi uthi sithembe sikhonza qediwe
zaze zabuya insizwa ukuthi hayibo sizohlala namhlanje khona sogibela ngani yazi bazalwane unzima ukufundisa yabona umfundisi okuthatha kumnandi komfundisi ayikhohlwa khonto eseceleni kwakhe emphambayo ozokuthatha kumnandi efundisini hayi mfethu umtshela ukuthi hayi okay obusuvela uyazi ukuthi ukhona into eseceleni emphambayo ozothi nje konke kuhamba kahle lapha esontweni kwakwathi kuyisonto izosethi sound ekseni mfethu khosi uma ngifika ngayisetha zonke izitulo ngasethi sound ngase ngibheke altar ngabuka ipulpit engishumela phezulu nezimbenge ngathi kodwa azi uNkulunkulu ubuye ujwayelane otherwise ngoba hayi mina phela angisiyona inceke noJehova sengiyindodana sengikhuluma ke na as isana irelationship yami noNkulunkulu isistrong ngalendlela ukuthi angisathi inkosi mengiyakuyena sengithi baba wami sengithi date ngathi mengilibheke altar lapho ngidlela isikhindi sami ngathi kodwa uNkulunkulu ujwayelane kabi ngoba manje usiyekisa impilo engcono ngabe siyafunda ngabe sinamabhizinisi ngabe senze yonke into sizokwenza nje njengoba sengibeka izitulo nje mhlawumbe sizogcwala le ngxenye ngapha kuba usande school mhlawumbe u5 bese kunikela u86 rand bese kuyavalwa kuyahanjwa bona la iholo irent 1200 yazi kodwa uNkulunkulu uyajwayelana kabi ngitshela ifact mina angiyishumayeli ngifundile ngina 5 years eBible College kodwa ngeke ngigxumise ngescripture kusizogcoba kubafanele ngikutshela ifact zothi mengingibhulela la lokuzana noIsaiah nobani ube spirit filled ujabule kanti uzothi uma ugcotshwa nje bese uyahlaseleka lithi iBhayibheli encwadi ade sifunda uDavide uma segcotshiwe lithi izwi kaNkulunkulu uSawuli wayemjaha njalo efuna ukumbulala amaFilisti kube yiwona amaFilisti amfihlayo uDavide kodwa uthe segcotshelwa ubukhosi uDavide esebekwe njengenkosi kwaba amaFilisti afuna ukumbulala kuqala ngokuba kade abantu abakusondeza eduzane ukuthi akubona yini abakhipha indaba zakho kakhulu obakade abantu abambulela inxeba lakho ukuthi akubona yini abalivezayo ebantwini awunekhona bazalwane umfundisi akakhulumi noma yini futhi akakhulumi nanoma ubani nikhona bazalwane awukhulumi noma yini awukhulumi nanoma ubani awudli noma yini awugqoki noma kanjani yazi ngisho ukuhamba komfundisi thola singisimanga phela mesihlala noNkulunkulu buyasambulela ezinye izinto nje ezinokusangana yazi ngisho ukuhamba komfundisi akufani nokuhamba kwabantu sengisho istep mangase sithi asahambe nje la uzobona cha ngihamba kahle ngisho uhambo uyaguquka nikhona kodwa bazalwane no lithi iBhayibheli uDavide esexotshiwe amaFilisti afuna ukwenza njani bazalwane ukumbulala selithi iBhayibheli wehlela lithethuza wehlela kephi wehlela ke bazalwane enqabeni wayoyifihla kubani kuNkulunkulu lithi iBhayibheli uma efika enqabeni wakhuluma noNkulunkulu wathi inkosi ngiwajahe yini uma ngiwajaha ngizowahlula yini yazi uDavide bazalwane akangena empini engayibuzanga ireward futhi akangena empini engabuzanga ukuthi uzowina yini ungalenzi iphutha mfundisi wami befundisi bami ukuthi ningene empini ungabuzanga ukuthi uzowina yini futhi ungene empini ungayibuzanga ireward yalokho utheme bhekane noGoliathi for 40 days uGoliathi ebhize ekwenza isizwe sikaNkulunkulu uSawuli njengenkosi ecashile engabe uyena ovelayo lithi iBhayibheli weza umfana omncane ona 17 years uDavide wathi ubani lo
Mfilisti ongasokile odelela impi kaNkulunkulu la. Lithi iBhayibheli wabuza wathi Sawule akoni ngitsheleni ukuthi umuntu obulala lo Mfilisti uyakunikwa akakangeni empini kodwa ubuza reward. Ukuthi uma ngiphuma kule nkinga yini engizoyithola. Before ayolwa namaFilisti uyabuza ukuthi uzowanikela yini inkosi esandleni sami ngoba awungeni nanoma iziphi ezingishaya indivu iyeke ngoba ezinye kusengazona ezakho kufanele iluwe uJehova. Nikhona bazalwane? Hallelujah. Ukuba uIsrayeli wathi mekufanele angene eJordan ecijile isizwe saseJericho silindile ukuthi uIsrael uzongena. Ukuba uIsrael nawo ucija ngemkhonto wangena eJericho uyazi ukuthi babezofa ngoba indonga kangafanele ziwiswe imikhonto kodwa indonga kafanele iwiswe indumiso. So kubalekile ukubuza uNkulunkulu yonke impi ozongena kuyona ukuthi imaphi ama tactics okulwa ekufanele kulwe ngawo. Nikhona bazalwane? Lithi iBhayibheli sesiyavala Exodus. Lithi iBhayibheli uma ewajaha amaFilisti kanjalo wawajaha wawanqoba. Wanqobe ngizwi likaNkulunkulu amnikeza lona. Exodus 29 verse number 4 to verse number 7. Basukume bonke abazogcotshwa ngameni likaJesu. Noma usongasondela apostoli. Verse number 4 to verse number 7. Ngiyothi mangiqeda la ngiyobe sengidedela umpostoli. Safunda Exodus chapter number 29 verse number 4 to 7. Ngicela uze ngapha mfundisi uHlongwane. Ngifuna ukuthi uma ngiyifunda uduze lento ngibe ngibatshengisa bazalwane lezi zinto ngichaze futhi ngoba omunye uzothi bebegqokiswa kwaMaroma namhlanje bebewufata kanti cha kusiyokuphela aMaroma agqoka kanje. Angiyena uPope Francis tasekhendo ugqoka kanje. Nathi siyagqoka kanje. Njengoba izinsuku zakhe nje seyivele ngathi ziyasekuncipheni abekhuleka aMaroma ngoba umpriest wabomkhulu ngathi amaZulu ayamdinga manje. Usofunda mfethu. Usondeze uAaroni namadodana akhe. Sondeze uAaroni namadodana akhe. Ngasemnyango wetende lokuhlangana. Ngasemnyango wetende lokuhlangana yes. Ubageze ngamanzi. Ubageze ngamanzi. I think umpostoli uyenzile inkonzo yokuthi uma lithi iBhayibheli ubageze ngamanzi enyaweni ngamanye amanzi kuhlanjulula uhambo lweni ngoba kuyinkinga umfundisi okugcotshwa enamafundululo enhlizweni ngoba lezi zinto ngoba phela amafutha anezela lokhu osukuyikho. Nikhona bazalwane? Uyabona nje uma umfundisi kade uliswa left and right and center namantombazana uma usugcotshiwe nje akuhlangabeza kakhulu ngenxa ukuthi ugcobo liya attract abazalwane lulodwa nje. Ugcobo lenjani? Liya attract ugcobo. Uma nje sesikuthele amafutha aya attract. So uma vele kade ungakagcotshwa unenkinga yamantombazana azoba worse. Uma ungahlambulukanga waze wagcotshwa kufanele uhlambuluke. Alibonga igama lenkosi. Siyavuma bazalwane izona. Angazi ukuthi lento yokuvuma komunye nomunye yayekelwane. Ngoba namhlanje umuntu usevela aguqa phansi kwesihlahla athi baba ngenza u1 no2 no3 no4 engazi ukuthi isihlahla somluleka bese yajika ahambe kuyophela u2 weeks yophinde enze the very same thing. Akade ehlambulwa ngaphansi kwesihlahla. Yes, asondeze uAaron duze. Wothabatha izambatho. Wothabatha izambatho lezi. Ufake kuAaroni ibhantshi. Ufake kuAaroni ibhantshi leli. Lejazi lengubo. Lejazi lengubo yes. Yamahlombe njengoba ayikho nje bazalwane ikhasi yokho egcina la eveza izandla ayikho mayikhona ungazi ukuthi leyi out ayikho.
lenje eve short sleeve okwazi nje ukuthi ayikho lo khasiyokhi leyo ikhasiyokhi kufanele izifike la esihlakaleni njengoba nibone kaMfundisi yes nengubo yamahlombe le efaka uBishop icela uphakame Bishop lamnkosi uphakame bese uphakamisa ingubo yamahlombe nansi ingubo yamahlombe kuBishop yes nesihlangu sesifuba isili le bazalwane isili isihlangu sesifuba sifihla la noma kuzani la ukuthi ke umfundisi owesilisa ukuba wesifazane bezothi sifihla la emabeleni yes umbhinqise ngebhande lele nilibonayo leli yes elalukiweyo njengoba nibona nje lithungiwe bazalwana akusile lesikhumba elendwangu lilukiwe yes lengubo yamahlombe lihambiselana nale ngubo uligqoki lodwa lona lesudi ngeke ngiqhamuke nje ngiligqoke nesudi lihamba nalento lekhasiyokhi yes ufake isigqoko ekhanda lakhe ngicela uphakame Bishop lamba sibone isigqoko ufake the helmet isigqoko yes uhlala phansi baba ubeke umqhele ongcwele ingapho niyibona sinesiphambano esigold ngeke sifike sinesiphambano esiblue ngeke sifike sinesiphambano esimhlophe kufanele sibe gold okusymbolize umqhele yes esiqoqweni kuyoba inkinga bazalwane bafundisi bami ukuthi singcobe size sinifake imqhele ekhanda kanti kunomqhele nizoluza wangale wokusindiswa ngoba ngayithola ukugcotshwa la emhlabeni kodwa kukhona ongale esulangazelele thina sonke ongeke utholwa befundisi kuphela ngamiyaka nje umfundisi wakhe ayigqoke leze sengapha kodwa ngale imqhele ethi yofana ukuthi nje kuphela kuyohluka kubefundisi ngoba ethi yobaningi niyoba munye awulikhona bazalwane ungaqhubeka mfethu verse number 7 uthabathe amafutha okugcoba akuwona ucooking oil yeza bazalwane akusiwo cooking oil asigcobi ngocooking oil ngesanhla leso 108 cha asigcobi ngayo yeza bazalwane kugcotshwa ngeolive oil why kugcotshwa ngeolive oil iolive oil iyacrashwa ukuze ikhipha amafutha ikhona bazalwane yenziwa kanjani iyacrashwa ngamanye amazwi umugcotshwa usymbolize ukuthi kusazofika isikhathi la kufanele kube crushed khona kukhona isikhathi esizofika sicrashe sifuna ukubona ke ugcobo uma ifika ikhathi ezocrasha zizobe zicrashela ukuthi sifuna ukubona lento esizogcoba yona njengamanje ayifikele ukuzoqeda phela lesikhathi zikusqueeze zicrashela ukuthi kufanele kuphumelele egcotshiwe ngaphakathi kwena hayi ukuthi ucrasheke namhlanje njengoba sigcoba ucrasheke next week ebese sizwa kuthiwa hayi washiya okusho ukuthi cha sasigcoba umuntu oronke ngoba kufanele lesikhathi ucrashwa bese kuphuma lokho ingakho nasesidlweni bazalwane ingakho esidlweni singaphuza ijuice uma esontweni lenu bephuza ijuice mhle simba imali bahlulayo uma kudliwa isidlo into enza ukuthi hayi ngoba sithi abantu abadakwe into enza ukuthi siphuze iwayini ingenxa ukuthi lesikhathi ama grapes ecrashwa akhipha lokho okuthi iwayini ujuice ucrash nikhona angazi noma sengideep nikhona lesikhathi ecrashwa ama grapes lawa bovu ke hayi limhlophe basuke beyiphuzele nje hayi indaba ejuice bazalwane hayi ngoba befundisi basuke bomile mhlawumbe befuna ukuphuza cha asiphuzi bazalwane asidako utshwala amen futhi phela ingakho lithi iBhayibheli langazelelana ukudakwa umongcwele ningadakwa iwayini khona bazalwane omunye wakwangibuza ukuthi yini ningaliphuza utshwala kuba uJesu wenza iwayini futhi kwaba umangaliso wakoqala ukuthi athi befika nje emhlabeni enze umangaliso wotshwala
ngathi lalela into enza ukuthi enze ummangaliso wewayini wolufunda iBhayibheli wawu red lali red akenzange white wine kodwa wenza ired wine ekhombisa igazi lakhe lisayophalala esiphambanweni. So siyobaphendula ke uzobe usudiphuke lapho ukuthi yini athi mefika nje enzi wayini elibovu usiyosho ukuthi hayi iwayini elibovu limele igazi lakhe ingakho nathi namhlanje sisaliphuza iwayini elibovu uma ke kuyisidlo hayi ukuthi ulithenge spa bese uyathandaza endlini bese uyaphuza cha uzobuyidakelwa mfowethu. Bakhona phela abacasha ngamavesi baye lapha eTops usho ngibona umzalwane ephuma lapha estation usiyafihla ufihlana umzalwane ngathi hayi kade yothenga into yokucisha ukoma afika athandaza endlini cha mfethu usukuyifanela nje nohlezi iyiphi tavern eseduzane la ukuyifanela nje ikephi uyayifanela nje nohlezi la fashion ukuthi usendlini ukephi niyafana kade kuyona iTops niyafana mfethu. So into enza ukuthi amafutha sisebenzise lawa ingenxa ukuthi lawa eyasikrizwa akrashwe ukuze adedele lokhu ekade sinigcoba ngakho. So uma nibhekana nomzima ano understand ukuthi akufunwa nina kufuna into egcotshiwe ngaphakathi kini. Wakwethu baba udokotela uMdlatshe ngigcoba last year mhla ka4 ukuthi uma inkukhu ephethe umqhakazo ilandelwa izo zonke inkukhu zingafuni yona zifuna into eyiphethe. So izimpi azizile kini zizele into enizoyembathiswa namhlanje. Hayi akudlalwa abafethu akudlalwa nathi sifisa ukuphindela emuva sifisa ukuphindela emuva. Wabona eBible College upasa ngo98 zonke ifundo homiletics obani 98 bese kuzwa ngalaka academics uvele kunyukela uthi uyabheka physics iphike ingenxa ukuthi uNkulunkulu usuke kufuna emsebenzini wakhe. Nikhona bezalwa ubeka mfethu umthetho umpostoli uwathele ekhanda lakhe uwathele phezu kwekhanda lakhe. Ingakho singawatheli ezandleni ingakho singakufafazi ngawe awufafazwa uyathelwa siyawadedelehle bese lithi iBhayibheli kunjalo ukuhlangana kwabangcwele kuhle kunjengamafutha esuka ekhanda lika Aaron ehlele indevini ehle njalo azothinta umphetho weapron sengi lokho. Nikhona bazalwane cela sisukumeni sime ngeenyawo zethu. Basukume bonke befundise ngameni likaJesu. Ngingahlanzwanga nina igazi likaJesu lo gazi likaJesu